Ngibonge kakhulu ngokukhethekile umndeni waNxumalo, Nkosi yami. Oh, Zwide. Ngiyabonga Nkosi yami, ngiyalubona uthando, ngiyaluzwa. Selokhu nje kwaqala ngiyanakwa, ngiyafonelwa, ngiyafumbathiswa nje, nginakiwe, ngiyabona ukuthi hayi cha, nginakiwe kakhulu. Ngiyabonga kakhulu egameni lenkosi Jesu, nanokuhlela konke kuze kube manje ukuthi ukuxhumana kube lula ngale ndlela ngoNkulunkulu esiza. Ngiyabonga, ngibonge kakhulu. Ngigcina kungasikho ukuthi akubalulekile, nangu u nangu Zwide lapha eceleni kwami. Ngiyabonga ngoba uyena owenze kwanokusukuma nalo ukuphithizela okunjena, ukuthi ena athi kunento afuna ukuyenza ukuvusa umuzi bese buka lapha kimi. So ngiyambonga kakhulu, ngibonga noNkulunkulu ngayo ukuthi khona-ke sekufikile kuye ukuthi kunento kanje, bese sisukuma ngempela eyenze size sibe kulesi sigaba esesikuso manje. Udumo uNkulunkulu, haleluya. Oh, ngizocela ukushiya kuwe. Angisiye umuntu owazi ukukhuluma, kodwa ngiyabonga ukuthi sekhona umuntu ozongikhulumela.